leshumi. Siyabonga indlela enisikhuthaza kamnandi ngayo, siyabonga kakhulu. Kanti-ke manje sesingena kulona uhlelo lethu sithi Jabula Ujule. Sibonga kakhulu uMrosary Siqemliza, kanjalo futhi noMfundo, ebese uba uSikhongolishi, kanjalo nomhlonishwa noMsweli. Sikhona-ke njengamanje ukhona uSihle, ukhona noSihle, sithi sanibonani. Kuyinyanga yamadoda, sithi ngiyindoda enakekelayo, konke okuhle kuqala ngami. Sisho njalo isiqubulo esimnandi esisho njalo, kanti-ke sithole untando wathi amaphupho, uthando zide nomanana bathi ilanga lakho. Thina-ke njengamanje usekhona udokotela, kodwa-ke njengenjwayelo sithi impilo nhle impilo nde. Sikunikeza ithuba-ke lokuthi-ke ubuze imibuzo onawo umayelana nezempilo. Sisekuyona inyanga yabadoda yabantu besilisa, angivane nje okunye nokunye sikuphethe o-one life, sikuphethe oko-tea time, kodwa siphuthume la sibingelele sithi sawubona dokotela. Hello, Auntie. Hello, auntie. How are you, Auntie? Ukuthi mhle kanjani? Nangikhahlele ihashi kwaba buhlungu. Kuphi? Yingakho unganasifuba. Ayindaba Oh. ehlala. Ushelelo washi, that was the Auntie. That one ngishanga back kick. Okay, so. Kodwa futhi angifihlo bazokubona ukuthi mhle kanjani. Oh, ngiyabonga, Auntie. I must be in love with life, Auntie. Okay, yeah. Yes. All right. In love with life. Okay. Yes. Love life. Yakho Yes. Second. Kasomuhle kanjani. Sihle ngicabanga ukuthi njengamanje sizopholisa amaseko sona siza abalaleli ukuthi bathini uma bebuza kuwena uma sithi ake sizwe emlaleli ukuthi uthini oqala nje sithathe oqala. Noma ngasho into emenza njalo kodwa unesikhathi sokuthi mangabe bechama nje umuntu ngimthole egqika nginga-understand ukuthi kwenzakalani because phela akunalo ulwazi ngaleyo ndlela angazi ngicela ukubuza udokotela. Sanibonani njalo nje sawona udokotela Mthembu khona sizwe la ebangeni. Ngicela ukubuza udokotela mayekhuluma ngalokuthola ukuthi la okuhamba khona eHanda ukulunga like ngiyaphothula Anda. usulunga ngemibhalo esisile. Ngifuna ukuthi leyo nto leyo yini ongayigcobisa lapho ukuthi unqamu ukuthi kuluma ukuthi kuluma kakhulu ngesikhathi lesi osuthi urelaxe ngaso noma usuyalala uma uzwela, kodwa ma usemsebenzini hhayi akuzweli lutho, angeke uze kulume, kodwa ngesikhathi urelaxa ngaso uthi kuyaluma nje uze kuhlabuke. Usizwe yini kakhulu? Asitekele dokotela. All right. Okay, ngiyabonga sithandwa sami. Angibulisanga njalo. Auntie, you just lovered me today. You know, Auntie. Kuba nabaleli bangidlova ngalalela kodwa ngilalela inyawo ngala abayivali radio. Yes. Hospital. Basuke befuna ukusizwa sikhuluma kwi-background. Yes, kodwa mhlambe sizohlaziya ukuthi bebethini Mam Lady D. Siyababingelela abalaleli bonke emakhaya, izithando zika Jabula Ujule, si live ku Facebook, Ukhozi live ku YouTube ka Dr. Nomcebo Mthembu, sikhona futhi na ku TikTok. All right, Mam Lady D, umama lo oqala ngiyabonga ukuthi ubebuzile ingane zakhe zabafana, okay? And lento ayibuzayo into mhlambe singayinaki sonke esinengane kodwa into eyenzakalayo, okay? So kodwa ngiyafisa ukuchaza ukuthi mhlambe ezumzali mhlambe oqala nje siyabonga ukuthi notice ukuthi ingane zakhe ziphila kanjani, ngoba konke lokho kubalekile ukuthi umama okhona okwazi ukuthi notice ukuthi kwenzakalani empilweni yengane zakhe, okay? Now abafana uma bechama Mam Lady D bayawenza umsindo, okay? Kodwa loyo kusongawona umsindo obuhlungu, esikhathi esiningi kusokuumsindo wokukhuleka.
yokuthi njengoba echama nomzimba uyarelaxa, so zonke izinto ziyarelaxa mase ugcina esenza umsindo wokuphumula nokukhuleka ukuthi naku seyachama. Omunye uthola ukuthi kade ubambile umchamo, ukuzweke nje nawe umdala nje uma kade ubambile umchamo uthi mufika lapho ube nethi uyabona ngathi khona ukukhuleka okukhona ngesikhathi ukuthi uyachama. Alright, kodwa ke kungenzeka kufanele akulalele khona loku isound ukuthi lo muntu uyakhuleka noma nje kwesinye isikhathi umntwana kuba ngathi akekho nalapho angathi ingqondo izihambele nje angathi uyabona uzoned out. Kodwa ezumzali kubalekile ukuthi unake ukuthi kungabi ukukhala okufana nokukhanula, yabona, ngoba sokunobuhlungu ke lokho noma isound mishintsha yaphezulu like ya pitch yaphezulu isound, yabona lena yokuthi ibe phansi ngathi yokuphumula leyo. Kodwa if uzoza isound ephezulu like yabo khona yabona leyo uyazi kusuke inkinga leyo ngoba isho ukuthi kunobuhlungu enganeni. So into ezimzali kufanele uqapheke lapho is mhlambe lo mntwana uyambona ukuthi uchama njalo, mhlambe lo mntwana umfana udlala netoto lakhe njalo or uhlala ezibambile la ngaphambili, or umchamo uthi mechamile unuke kabi umchamo, or umbona ukuthi uyazichamela even if mhlamba edlala ubona sukune patch ebhlukweni ukuthi hawu wena awuzwa yini ukuthi umchamo suzichamelile. So konke lokho kuyisign ukuthi ngase kwenzeka ukuthi une infection ekhona. Kodwa ngoba bekhulume ngengane yabafana mamlady D, kokunye kuyenzeka ukuthi kumfana khulukazi laba abasenejwabu uthola ukuthi ijwabu lelo selifingqekile lagcine selivuvukala kwitoto yakhe umntwana. Nako lokho kuzokwenza ukuthi umntwana ezwe ubuhlungu. So kubalekile ukuthi ezumama suyambheka umntwana ukuthi ijwabu leli alihambanga lavuvukala, kuba ngathi ibeluni yabo lihlehlele emuva, kusho kuba ngathi ibeluni, kuba ngathi itoto lakhe lithe ukulunguza kancane and uthi mechama umchama awuphumi kahle, or kuba ngathi uyawukhanula, or sometimes uthola ukuthi kwipipe leli lihamba umchamo mhlambe kune blockage ekhona phakathi lapho kumchamo uzothi uphume ngathi uyaspraya angathi imchame u2. Okay, lokho kusuke kusho ukuthi khona lo fika ushayise khona umchamo mase uphuma ngapha omunye uphume ngale, so kukhona ukublockeka okhona lapho ngaphakathi. Ibeluni kusuke kwenziwa angithi usuke sanejwabu. Okay, if ijwabu lelo lingakwazanga mamlady labambeka lavuvukala livele liubambe umphambili wayo ingane mase liyavuvukala kuleyo ndawo lisakwazi ukunyakaza ke manje. Okay, then segcina siba nalelo belona ke lelo ke. Okay, also omunye umntwana uzokhanula kanti mhlawumbe unenkinga yokusongelana, ngoba enganeni kakhulu uthi uma esongelana nomchama uphumi, kuthi lapho ephuma khona kade songelene, uthi la ephuma khona indle yokuthi usongelene then nomchamo uyaphuma. So kuzoba khona futhi ne sound ezoba lapho, kodwa ihlukile leyo sound ngoba kuyi sound yokukhanula, kodwa futhi ihambisana nobuhlungu ngoba uthi uma seyuphuma udedi leyo kuqala. Okay, uthola ukuthi kubuhlungu uyasikeka, so enye sound leyo. So as umzali kuhle ukuthi uyanaka, kodwa nje wazi ukuthi kunalowo kuhlukana ukuthi yebo if ukuthi uyakhanula nje kodwa lokho ukuthi akunankinga kumnandi, into ejwayelekile leyo ukuthi uyakhuleka ngesikhathi echama. Okay, right. Ubhuti lo munye ubekhale ngokuluma, ngithi ukhale ngokuthi kuyaluma mesemsebenzini hayi ebusuku. Mesibuyele ekhaya impela kumla kuhamba khona ianda. Okay, lalela into ejwayelekile kodwa le kubantu besilisa, mina nje almost alukho usuku lingadluli ngabe khona umuntu okhala ngako lokho. So into ejwayelekile lokho ukuthi iyenzeka kubantu besilisa. Now into eyimbangela kakhulu, most commonest ngizosho okuyikona okujwayelekile mase ngisho nokunye ngase kwenza okuyikona okujwayelekile kusuke kuyi infection ye fungus. Okay mamlady D, ifungus ke uyayazi ukuthi kuba ngathi kusama ringworms, like kuba ngathi into ebovu, kube bovani kuya ngombala wakho, kube bovu like kube grey, kube ngathi kuyoma ngathi uthumuka dunwayile, kuba ngathi nesikhumba futhi siyabuya kuleyo ndawo ngoba isinambuzane lesi esithanda indawo emnyama. Khumbula ukuthi lapha yana ke kumuntu wesilisa kumnyama. Okay, isinambuzane esithanda indawo emfomile enobumanzi. Khumbula ukuthi ngoba uyajuluka lapha yana ziningi izikhumba ezikhuhlanayo lapha enzansi, so kuba khona nokujuluka
khona so and futhi isinambuzane esithanda indawo efudumele kufudumele laphayana so ifungus iyona ezokhula kakhulu kuleyo ndawo kakhulukazi ke futhi if ukuthi ugqoka lama-under nabo lama-under angayona i-blue kodwa le under elihamba kuwona umkenke loyo ojoyina isitho sakho kanye nethanga then uzojuluka nokukhuhla kwayi under lapho izokwenza ukuthi ugcina uba nenkinga okay now kungenzeka kube okunye ke mam lady kungasekona lokho sekubizwa ngokuthi thina i-tinea cruris okay so kungenzeka ngabe i-tinea cruris kube mhlambe lo muntu une-allergy une-allergy kwinsipho uthe kade washa i-under yakhe wangayirinsa kahle insipho yasalela lapho kuleyo edge ye-under so uthi mase egqokile mase insipho leyo isimkhuhla kabe si-irritate isikhumba then useba nokulunywa kuleyo ndawo or mhlambe kwayona i-under uyigqoke kade ingomile kahle nako futhi kungakubanga lokho kungenzeka futhi ukuthola ukuthi i-scabies inokhwekhwe utwayi okay kungenzeka ukuthi utwayi futhi luma kakhulu ebusuku nje bethi sebusuku utwayi lume ebusuku kodwa utwayi kalizogcina lapho kuphela even though liba khona kodwa lizodlula utwayi libe khona kwizandla zakhe libe khona nangaphansi kwamakhwapha utwayi lizoba lapho or kungenzeka futhi ukuthi kuluma nje qale kwaba nezintwala okay but if kuukuthi cross auntie nits and lice yes intwala mam lady D kodwa yazike ukuthi if ukuthi unentwala of course uzobona lamaqandana amhlophe akhona kwizinza okay or uzobona kwesinye isikhathi ubona kunomuva nje okuna nje enweleni zakho lapha esithweni sakho ukuthi ayikho into enyakazayo nje kwesinye isikhathi kuba intwala ezingaphakathi kodwa uyayizwa into ukuthi khona into ehambayo lapho so kusuke kuyintwala then lokuphucuka akusabangwa yintwala kusokubangwa wena ngoba uyenwaya unganakile sogcina usuyaphucuka ke kuleyo ndawo kanti mhlawumbe lento bikade ibangwe yintwala okay but into ebalekile ke kumlaleli ukuthi yina ngayenza mam lady D okay into angayenza umlaleli number 1 always ukuthi uma ugeza of course moke wajuluka geza kuleyo ndawo and if ugezile yenza sure ukuthi uyomisisa ungathi usule ngathayo yonke indawo ushiye kumanzi lapha kuleya ndawo okay uyomisisa kome kahle kubalekile ukuthi kome ngoba kukodwa lokho kuzokuvikela ukuthi kungabi khona lokwangifoma engikhuluma ngayo ngokuthi kuyamfoma okay but if kuukuthi ke mhlambe sokukhona kuyakuza kunokuluma of course kuno cream ongabathenga emakhemesi kodwa abanye bathi engathela ama cream njalo because yazi into cream why isikhathi ungasebenzi because le fungus le engikhuluma ngayo i-tinea igama layo angithi tinea cruris uma ilapha ya angithi uyazi ukuthi iyona lesenyaweni if isenyaweni sithi tinea pedis if isekhanda sithi tinea capitis if isemzimbeni sithi tinea corpulus uyabona kuya ngokuthi kuphi but utinea igama lakhe okay ayithina 10 tinea okay legama lentombazane shuthi ikuthanda ukuba kubantu besilisa nje okay so bengithina auntie and you disturb me mama thichanza ukhulele ngothina bakho lena angenanga okay sengikhuluma bengithina okay bengikhuluma ngokuthi yini umlaleli angayenza ekhaya mam lady D okay enye into ongayenza ngesikhathi ugeza kuleyo ndawo khumbula ke nothinya bakwezinye indawo ungayenza same thing if kuthini okay njengoba ngishilo ukuthi ungathatha i-antifungal ucream but nakulade ngithi ngiyakhona lesinambuzane mam lady D siyakwazi ukuthi usebenzisa ucream wena noma amaphilisi ngaleso sikhathi uzobulala omama nogogo kusanezingane ezingakachamiseli ezisakumaqanda le cream ongasebenzi kuzona nemithi engasebenzi ngoba ikumaqanda and lamaqanda ayiprotectile ukuthi no matter lo cream usebenzisa noma yini ayizongena kule qanda so kuthi wena suyekile ukusebenzisa ucream siyachamisela ingane siyaphila usubona ngathi uyabuya futhi lento okay so that is why sometimes kungcono ukuthi uyisebenzise isikhathi noma usubona ukuthi kuthulile mhlawumbe 14 days nje mam lady D usenzele ukuthi ngesikhathi ingane zaso lesifo sesichamisela nazo futhi uzozibulala okay but yithi mugeza ungageza let's say ufuna ukusebenzisa cream okay ungageza ugeze nge-apple cider vinegar uyifake emanzini kancane okay ispoon ufake nje enkomishini yamanzi awom ufake cotton wool uclean kuleyo ndawo mase uyeke ukome ungakusuli ukuyeke ukuzomela ngithi amanzi afudumele vele so uvule nje imlenze okay mase yabo wena ufuna inkulume usithi uma nje uyangiqhwala
Mengithi uvula imlenze. Ngenza ababoni ukuwa kanjani, ababoni ukuthi bese uthi ngiyakulinda. Yabo wena. Okay. Kulungile kuyeke komeke kuze iviniga ishise ngoba kubalekile mamlady D lento futhi iya nakumuntu osebenzisa izinto okuthiwa ama sanitizer njalo njalo. Kubalekile ukuthi ugcoba ungayisuli lento ngoba kumele yoma ngoba ngesikhathi yoma ilapho ibulala khona izinambuzane ngokoma ngoba ibulala isinambuzane ngokuyomisa mase siyafa isinambuzane. Okay? So musu kusula noma usebenzisa sanitizer ungayisuli iyeke izomela. All right? So nayo ke usebenzisa ivinegar apple vinegar kuyeke kuzomele mamlady D kuze kubulale isinambuzane leso. But ke uthanda ngathi uqeda ukugeza ufake kancane usawoti emanzini akho noma ubhayikhapu ushaye nje lapha ya isithweni sakho sangaphansi ukline ngako for 10 minutes. Okay, auntie, you want to say something now? Say it. Okay, okay. Sengiqedile mamlady D asizwe abanye abalali. So manje. Okay, asizwe si amanye ama voice note. Yeah, ngaphandle ukuthi ukuthini kodwa nase ngililanga engathi ngawuthi ukukhuluma ngamanye no chef ngeke. Chef. Okay. La kule ndawo uthi kwenzekeni. Oh. Nokuneka ithawula lokugeza. Okay, and ngiyathanda ngiyabatshela kusasa. Oh, right. Okay. Amathawula nwanekile emnyango. Sure. Uyasho ukuthi ngobani. All right. And Someone. two more. One. Madoda waziwe ngumahluko bezempolompola wemama awutholakali yeyiphi indlela efanele ngenze ngayo-ke manje noma ikuphi la ngingasizakala khona noma ikhona enye indlela kodwa loshika ngayo yokushika ngegazi ukuchophoza igazi so manje yeyiphi-ke enye indlela-ke kungenzeka ngayo. Sawubona doda Ngithembe yaphila igama lami ngiyanathi nginenkinga la it's been years if Explanation. I do remember. Ngenza i-long round. Ngaqala into engajwayelekile ngiyengizama ukukhuluma ngayo ngendlela eqalayo. Kuye kwaba khona into le yokuthi kube khona amanzi okusakitiza okuphumayo ngasemuva. Uma liphuma ngasithola ukuthi into yohambe phela yangaphela inwakahambe lento kwahambe yangaphela kuthe kusuka kwase kugcina sekuphuma inaqoboqobo number 2. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi kade ngiyile mhlawumbe endlini encane ngoba kushawa number 2 kodwa kwesinye isikhathi angiyangaqoboqobo ngalelo langa kodwa uthole ukuthi kumele ngihambe masishane ngiye ngasendlini encane ngiyosika. Angiyazi into ebangalenza ukuthi yini kodwa nginokusaba ukuya kadokotela ngoba ngibona sengazathi mhlawumbe nginalento okuthiwa ukuthi kahle singabe yini yenzeka kumina ngoba